Gogo logobile, sakula sempondo. Vuma ndoda yavume ezizweni. Sandla sembethe izulu nomhlaba. Mlomo ongakhuluma imanga. Sandla sibusisayo nesiphakamisayo. Ngisasho mina ngithi, isenguye udokotela omkhulu lona. Inkunzi abayikhuba uhlaba engakahlabe ehlaba ngophondo kwinodaka. Hambile emnyama enhlangothi idla umdlu ukhakela cha. Aludlanga libo luqedelela. Pitbull abenqula umsila bathi bayayibulala kanti bayihlukumeze ukuthi ibe strong ngoba ilume ngakumbi nangabo. Dokotela omkhulu lona wase-Eastern Cape phansi ezansi ndawo yaseToloni. Fiye iseyimi ngisamile ngisho ngithi ngimile madoda esitulweni sobukhosi. Ayikho indoda engenazibongo. Kodwa ndikho lapho. La ngisekhona ngisekuthinini. Ngiphethele into entsha. Ngiphethele into ekhupha inhlupheko noma esusa inhlupheko. Ngikhuluma ngendoda entsha ekhona lekhaya. Abangaziyo ke ngiyatholakala ku YouTube mina. Ngiyatholakala kakhulu ku YouTube kodwa kumanje ngithi mina ngiphethe induku entsha, ngiphethe indoda entsha. Ngiphethe indoda yokukhuphula inhlanhla. Mkhulu, sivile ukuthi wena ubuphethe into zenhlanhla. Sivile unendlu yezicelo. Sivile ukuthi indlu yezicelo yakwazi ukucela ukuchileka into zakho. Sivile unekhombo yokulungisa inhlanhla. Kodwa ngithi manje ngithi ungale kahle ngiphethe isipowe sokukhuphula inhlanhla. Ngiphethe isipowe sokukhuphula inhlanhla. Ngiyaziwa ngumthakathi emhlabeni futhi angifihlisi. I'm qualified ekuthakatheni. Ngaphekwa indoda enkulu kwamhlaba iyalengana, ngaphekwa kwamhlaba iyalengana. Ukuthakatha ngikufundele ngiyakwazi, angikwesabi kodwa okuhle ukuthakatha noma okuphumelelisa abantu ukuthakatha hayi okubulala abantu. Mina angibulale ngiyasiza, mina ngiyabusisa ngiyasikelela, mina ngiyaboosta kwimpilo yomuntu, mina ngiyalekelela kwimpilo yomuntu. Kodwa izusazi ukuthi mina ufunani yini mawufika kimi. Mina yena ukushuzela ukuthi wena yini ekulungele. Kodwa izusazi wena intoni oyifunayo ndikunikeze. Dokotela uthi uphethe isipowe sokukhuphula inhlanhla. Ngempela le ndoda intshi khona ekhaya. Abantu abasondele ngobuningi babo, abantu abazi ngobuningi babo. Inhlanhla iyabooster. Rule number 1. Sizelwe sinayo inhlanhla ngiyazi lo. Sizalwa kumindeni ehlukahlukene ngiyakwazi lo. Kodwa ngithi mina dlozi likhona alikho. Angene lapho. Nginesipoko senhlanhla mina. Uhambile uyophahla kuni wahlaba inkomo, wahlaba imbuzi, wahlaba intoni. Angingeni lapho ngithi mina ngikunika isipokwe sokukhuphula inhlanhla kukhoma life. Dokotela ukhuluma ngani? Mina ngikhuluma ngento baba engizokuphahlela kuyo. Ngikhuluma ngento ozophuma uyiphethe. Ngikhuluma ngento ozoyithatha. Kodwa ayibulali umndeni. Ayibulali ingane. Ayibulali umlingani wakho mangabe ushadile. Kodwa ibooster wena. Lokho nditsho mina ngithi umagic anginawo. Umagic anginawo. Into yamakhasino anginayo. Mina ngimelaphi ngqo. Ngidila ngesintu ngqo. Ngidila ngempandi ngqo. Mangabe ufuna umagic gqithela phambili. Gqithela phambili. Kodwa mina esekuthinini bokwesenhlanhla sikho. Mkhulu ngifuna isipoko senhlanhla. Ihamba kanjani le nto?
ngithi mina sondela kini Sipokwe Nhlanhla sikhona usithatha ngegusha uza negusha la ekhaya angizusho ke kumedia igusha enjani ngoba kukho igusha esisithomokazi noma igusha eyinkunzi ngicela ungayikhiphi leyo kodwa ngizoyikhipha mawuse uthi wena kimi mkhulu ngikuvile ukukhuluma ngesipokwe senhlanhla wabika wathi siphakanyiswa ngegusha lesi sipokwe mawuzosilanda la ekhaya ngizobe sengiyakutshela ukuthi thenga igusha ethile ibe loluhlobo oluthile uze nayo ngiyokuphakamisela inhlanhla ngokwendlela yesipokwe ngiyaphinda futhi ngithi angihlangani mina nedlozi ukuthi idlozi lakho linenkinga noma kunenkinga nedlozi ekhaya kufanele ukuthi ngiyophahlwa akuphahlwa la kuyenziwa #sipoqa izinto ngenkani ngitaka hey umhlaba uyangazi mina ngiyadakathela kwikhoma kodwa iza nasi isipokwe senhlanhla na uDisemba ufikile nazi ingane zakho ziyahlupheka na umndeni ujonge kuwe wonke thatha isipokwe senhlanhla uphume kusizi uphume kwenhlupheko angizusho ukuthi mkhulu kunabantu abafonayo ke Nkosi yami abathi mkhulu lento ithatha isikhathi esingakanani ukuze sibone isebenzi yimfihlo lehle ayisikwazi uyikhupha kumedia kodwa siyakwazi uyikhupha kwindumba siyayikwazi uyikhupha kwimfihlo mase senze imfihlo ngoba ukukhula noma ukuphakama noma ukwenyuka nokuphakama kwakho ezingeni lempilo kuyimfihlo ukusebenza wena unamabhizinisi wena usakhasayi kumabhizinisi wena usemsebenzini udinga ipromotion wena usemsebenzini udinga ukuphatha wena usemsebenzini ufuna ukunyuselwa imali yonke lonto kuyimfihlo ayikho into emhlabeni engeyomfihlo uthini dokotela ngithi mina wonke umuntu onayo impumelelo ebonakalayo emhlabeni unemfihlo kodwa ngeke ayitshele wena 2 ungazi nomngane kimi wena masofuna lesipokwe senhlanhla sempumelelo uyangizwa hey ngizokujika ungazi nomngane wakho mina sengifuna abantu empilweni abahlulekele ngifuna abantu empilweni manje dokotela kade sizama thina ukuthatha isipokwe thina isipokwe sisebenzelanga awufike Nkosi yami fika kimi zokunika isipokwe mina senhlanhla yempumelelo ngiyaphinda futhi isipokwe senhlanhla yempumelelo dokotela ngiyambile mina manje ngidlelwe imali ngicela ungangeni la ngoba ufikanga kimi wena kodwa mina ngikhuluma ngomuntu ufike kimi lastly njengodokotela wesintu ungangijahi ngiyekele ngenza umsebenzi wami okwakho mokufikile kimi ngikwenzela into uthe wena uyayifuna kundi update mkhulu kwenzeka ukuthi manje angithi yimi owaziyo ukuthi mina ndokunikeni wena wazi ubuzofuna impumelelo kimi 2 mina ngiyenzi lento yemali esheshayo egcwele ezikhwameni nasemabhenki anginayo nami bengizozenzela ngiwini lotho
ungazi kimi gqithela phambili. Mina ngifuna umuntu othi mkhulu ngicela ungithathe from 0 to here. Now you are talking. Umuntu ozothi le injection mkhulu hayi ingiphathe kahle. Ngicela ungicheckisheleke mkhulu ukuthi unayo injection uphinde ungijove. Uyangezwa ngithini? Update and feedback. kunjalo senguye ke lo umshayi ngithi bantu sondelana. Ngicela ungawakhupha ama price kodwa iprice ngizokunika umyinge masongifonele uthi wena ufuna isipowe senhlanga kodwa uba negusha lapho. Le gusha mkhulu isebenza kanjani? Yimo ngizokutshela masongifikile ekhaya. Angelapha efonini mina. Angisoskema. Fike ekhaya wazi lapho ngihlala khona. Ubone la ngikhona. Ngokunika uqondene ngokunika original. Angenzi mina iquantity. Ngenza quality. 2 angifakelwe imali mina. Ngikhona ku TikTok, ngikhona ku YouTube. Kodwa imali ufike kume ekhaya. Sixoxe, sikhiphe ngokwemvume yethu nezidingo zethu. Nangendlela engisebenza ngayo mina. Unganicomparishi nalo usuka khona. Ngoba awufikanga kwamshayi. Usuke kulo ndawo usuka kuyo. Ngoko ngifuna wonke umuntu othi isipoku asebenzi, othi inhlanhla zange ibe khona, othi inhlanhla zange wayibona, othi inhlanhla ayikho. Nimnika uqondile. Isipoku sophamisa inhlanhla. Business no awuna business unayo yonke into empilweni. Anibale umuntu onamashishini, nibala umuntu ongekanali ishishini, ngibala umuntu ophangelayo, ngibala umuntu osafisa uqala ishishini, ngibala umuntu ofuna uba nesidima emzini wakhe, ngibala umuntu osafisa uphakamisa umndeni wakhe, and so forth and so on. Nayi number yami ningahlukani nale number 067 54 69 570. Ngicela uyiphinda 067 94 69 570. Ngikutshalo ngithi mina uyoba njalo futhi ngithi mina #ayikho inkomo yobuthongo ngeke uyithole. Hayi usatetema, hayi useligwala, hayi ungekabi nasibindi. Ngifuna indoda enesibindi ifike ekhaya ithi mkhulu ngifuna mina indoda yesibhokwe senhlahla. Mangivalelisa angithi mina ngeke uhlale kuthi. Impilo yaguquka futhi iguquka abanye bengakholwa abanye bekholwa. Lithe lami ungazi lothuni, ungazi nesihlobo sakho kimi uzofunda uphi. Usadlala. Ngiyaxolisa ukukhuluma kabi kodwa mina ngikhuluma ngoba ngisazi. Siyabonga.